Kuzo zonke izinto ohlangana nazo empilweni yakho, mfethu, ngiyacela, sicela uhloniphe umuntu. Hlonipha umuntu noma enganalutho. Ungahloniphi umuntu ngokuya nge-status sakhe, ngokuthi unemali, unani. Hlonipha umuntu noma enganalutho. Hlonipha umuntu, mfethu, wazi umuntu. Hlonipha umuntu because one day you'll never know ukuthi uzophumelela. So into engikhulumayo khona manje ngithi hlonipha umuntu noma enganalutho. Uhloniphe uze uhloniphe uhlanya. Respect, respect izokuyisa kude, mfethu. You must know that ukuthi ngelinye ilanga lowo muntu omthatha kancane, one day uzophumelela, abe something enkulu emphakathini. So learn to respect someone because life may be surprise you one day. So engikusho namhlanje, amazwi namhlanje engakhulumayo ukuthi sifundise ukuhlonipha umuntu noma enganalutho. Know how to respect someone because one day you'll be surprised, uzoba something enkulu emphakathini. Ngiyabonga.